Joshua chapter 3 from verse 2. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu izinduna zadabula phakathi kwekama zayala abantu zathi, nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaSimakade uNkulunkulu wenu nabapristi bamaLevi bewuthwala, niyakusuka endaweni yenu niwulandele. Nokho kuyokuba khona ibanga phakathi kwenu nawo lingangezingalo eziyizinkulungwane ezimbili ngokulinganisa. Ningasondeli kuwo ukuba nazi indlela eniyakuhamba ngayo, ngokuba anidlulanga ngale ndlela phambili. Joshua wathi kubantu, zingcweliseni ngokuba kusasa uSimakade uyakwenza semangaliso phakathi kwenu. Joshua wakhuluma kubapristi wathi, phakamisani umphongolo wesivumelwano niwele phambi kwabantu. Baphakamisa umphongolo wesivumelwano bahamba phambi kwabantu. Simakade wathi kuJoshua, namuhla ngizoqala ukukukhulisa emehlweni abo bonke abantu abakwa-Israyeli, ukuba bazi ukuthi njengalokho nganginomusa kanjalo ngiyakuba nawe. Wobayala abapristi abathwala umphongolo wesivumelwano uthi, nxa senifikile onqenqemeni lwamanzi aseJordana niyakuma ngaseJordani. Joshua wathi kubantwana bakwa-Israyeli, sondelani lapha nizwa amazwi kaSimakade uNkulunkulu wenu. Wathi uJoshua, niyakwazi ngalokhu ukuthi uNkulunkulu ophilayo phakathi kwenu, nokuthi uyoxosha nokuxosha phambi kwenu amaKhanani namaHeti nama-Ivi namaPheriziya namaGirigashi nama-Amori namaJebusi. Bhekani umphongolo wesivumelwano senkosi yomhlaba wonke uwela iJordana phambi kwenu. Sikhuleka kuwe wedwa bezitha indlunkulu yonke. Abafundisi ngiyanibingelela nonke sokhaya Ashdikini, phatha ohlelo, ababhishophi bonke abakhona engikholwa ukubothuleka ngesikhathi esifanele egameni likaJesu. Ngimela into efishane bazalwane yokuthi sesikuphi manje. Zani khona la esikhona. Impendulo ngeke sikwazi ukuba nazo kahle, ngoba kunezinto vele uNkulunkulu angeke akwazi ukusiphendula ngazo sesemhlabeni, esiyothi mhla sifika kuye bese sinika lezi impendulo thina esibheke manje.
zona zonke impendulo esifunayo uNkulunkulu azosinika zona. Kodwa ke bazalwane, ukufinyeza lento umphathi ohlelo athi angizoyisho, indaba nathi ebesicabanga ukuthi ayingaka kanti ingaka. Malibonge igama lenkosi. Into ebesicabanga ukuthi nathi ayiwenza umqondo, kanti ongawenza umqondo bantu kuyawenza umqondo uNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Ilento ke ngicabanga ukuthi lokhulumayo uJoshua ukuze elekelele labazalwane akhuluma nawo, uthi ke kubo, nxa nibona umphongolo kaSimakade uthwele abapristi bamaLevi, nina okwenu niyakusuka endaweni zenu bese niyawulandela umphongolo. Ngamanye amazwi, awukho imibuzo enithi uyaphi manje umphongolo. Nikhumbule ukuthi uIsrayeli igugu lakhe nenhliziyo yakhe yayisemphongolweni kaSimakade. Nxa ulahleka umphongolo kwa-Israyeli kwakunyakaza isizwe sonke, ngoba babazi ukuthi akuwona umphongolo nje kodwa inkazimulo imshiyile uIsrayeli, usesele ngenankazimulo. Nani bona umphongolo lithi wahamba ngezinye insuku, wathi nxa wahamba bazalwane ngezinye insuku umama wayikhulele watata ngabe isikhathi, wathi le ngane engiyizalayo ngizoyizalela phi? Inkazimulo isukile na. Kuthiwa uyikhehla esitulweni wanqamuka isongasonga lentaba lathi ebudaleni bami ngiphilelani ngoba umphongolo kaSimakade uhambile. Sizothi webazalwane silandela umphongolo entabeni, noma ngabe usisehlathini, noma ngabe usisaphansi kwetshe, kodwa silandela umphongolo. Silandela umphongolo. Asinayo enye answer engcono ukuthi why silana, kodwa sifuna umphongolo la ungakhona, ukuthi inkosi usume ngapha sicela ukulandela ngaphandle kokubuza imibuzo. Kungakho silandela umphongolo. Malibonge igama lenkosi. Siyazophuma ekuseni futhi ngabo-5. Saphuma ngenza ngoba buhlungu enhlizweni yami. Sesiyobikela uNkulunkulu phezulu ade kuhlangana khona esheshi. Saphuma ngathi siwu-12. Sathi uNkulunkulu sesiyahamba. Sesiyela usitshengise khona. Ngoba batshengisa uNkulunkulu bahamba noma ngaba kuvumi, noma ngabe kubuhlungu kubo, kodwa behambe ngoba babiziwe. Nani bona abaphristi bethwele umphongolo anosuka endaweni zenu niwulandele. Silandela wona, silandela inkazimulo. Ayikho enye malibonge igama likaJesu. Silandela inkazimulo, ngeke sakwazi